Ningizimu Afrika kukhulu-ke okwenzekayo namhlanje lapho umphakathi usuhlukunyezwe inyoka yethoshi, ivimbela, inyoka yemfihlakalo edla imfuyo, iguqule isimo sezulu ngendlela engaqondakali, iphinde futhi ithikibeze nabantu. Umphakathi-ke ucikeke waze wafika-ke esinqumeni sokuthi uthathe inyama yegazi, imbuzi majuba, uyifake ngesikebhe kuleli damu elinenyoka enkulu-ke kunalena yethoshi ukuze kuphume le enomdlonga ovutha umlilo yalapha enkwarini iyoshaya leya ngomgangela okhona endaweni, baziqhathe lezi nyoka ukuze iphume iphele inyoka yethoshi eBergville, kusale le ehloniphayo ezothayo. Bafisa ukuthi ihambe le nyoka iyokulwa naleya. Ake sizwe. Sanibonani ke babukeli, kusawuyena uLungisano kaHlombe. Namhlanje ke siyaqhubeka ke nohlelo lwethu la izolo olokuhambisa nansiya imbuzi majuba lapha. Siyoyifaka ke namhlanje, sesikhona la enkwarini bafowethu, sicela ukuthi ke na niqhubeke njalo nisikhulekele. So sizoqala ke manje sifuthe ke imbhede yethu. Oh, so khona. Ya, sengikhona nje. Ngisayo-check-a le nkukhu ukuthi ayikaquleki njengoba ilanga lishisa nje. Oh, okay. Sizoqala manje sifuthe imbhede yethu bese ke siyoqala uhlelo lethu bafowethu. Sicela ukuthi yena nibe nathi, siyakhona manje siyafutha. Eish, we bafo. Ya. Hayi. Oh, awuphatha inkukhu leya bafo. Inkukhu. Kuthatha kube likhunyana. Hayi. Kunzima. Kunzima. Hayi. Siyangena bafo. Hayi, siyakhona. Siyakhona. Unankinga? Mina. Ha? Hayi. Siyakhona mfowethu. Hayi. Kuzolunga kodwa ke ngoba nayi inkukhu majuba lapha ikhona. Imbuzi majuba. Hambani nathi. Ya. Eish. Bafo. Ya. Uyadoubt? Hayi ngoba ngidoubt mfowethu. Hey, kodwa nje. Eish. Hayi. Hayi. Namhlanje bafe lokugcina usuku. Ya, hayi asiyiqede lento mfowethu. Lokugcina usuku namhlanje. Cabanga ukuthi singafuthela la? Hayi, ku right kakhulu la. Ha? Ku right kakhulu ukuthi singafutha. Oh, okay. Okay. Ngicela ungibambele lapha futhi. Kule ndawo ke nganza kwethu kuthule ngendlela esimanga. Njengoba sibheka emanzini lapha ya sibona into ehambayo. Hayi, masithi siyabheka, cha, ngazathi zingane ezithunyiwe ukuthi zibhiyoze ebaleni, esingazike ukuthi kukhona yini ezichazayo. Abafowethu ke ababukeki bengabantu abasabayo, bazimisele ukuyolanda lenyoka ngaphakathi, bayitshele ukuthi ndoda, vutha umlilo, phakamisa umdlonga, undize, hambe phezu kwemizi, uphikelele kuleya nyoka yethoshi, ufike uyinqume, uyixoshe, noma ke ingaphikelela enzansi nesifundazwe. Abafowethu ke lapha uLungisane noSiphe sebesimeni sokuthi cha, bazosebenzisa imbhede ngoba isikebhe abasitholanga, ukuze bangene ngayo ngaphakathi bese ke bebona ukuthi imbuzi izokwazi yini ukuhamba iziyofika phakathi nendawo. Sizothanda ke kakhulu ukuthi abantu baphikelele ngokuthi balandele i-DTTV ukuze babone ukuthi kuzophelelaphi. Njengoba kunjena ke nazi izinsizwa zakithi seziyakhona, ziyongena. Umfula ojule kakhulu lona othi mawufane nalona waseKimberley. Hayi, ukukhuluma manje kuphelile. Kuphelile bafo? Yebo. Kuphelile ukukhuluma manje. Inkinga. Waka bafo.